Izona-ke izinto ukuthi ufuna ukuzenza lezi. Hayi, bengiyithe mhlambe uhambo luzohamba luphelele khona la. Kodwa manje sekunomsebenzi emusha sengibona sengiqashwe kuwona kufuna ngiwenze uma ngisuka la. Kufuna ngiwashe imoto yakho. Ah, asikho isidingo salokho. Umbongeni uyangiwashela imoto. Khona into ekhohlwayo. Umbongela ke ndoda yakho, usibali wakho. Umsebenzi ofana nalo udinga indoda yakho qobo ukuthi kwenzela. Athi yakhumbula ukuthi sikhula la sasifisa ukuba namabhizinisi. Nanka sinawo makhulu ayadlondlobala. Abantwana esidabo bakhulile manje. Awungixoxele mangase bathi bephuma imizi yawo bakha amanxiwa baphuma amanxiwa lapho bama lapha sisale sodwa thina kule mizi emikhulu kangaka sogunquza nje phakathi singenabani. Noma mhlawumbe nokakulungeli ukuthi ube nomyeni eduze kwakho umuntu ozokuthanda akweseke. Kuthi uma kwenzeka ulunywa nje la emhlane ungameze baba wasekhaya ngicela uzonginwaya. Hmm? Noma usafuna ukuyikhuhla odongeni njengenkomo uma ulunywa emhlane. Angikwazi phela. Umthetho wakho ufuna ukuthini? IsiZulu lesasitolikwa siqonde thi okothi lo mkhonto. Sengikhathele ukucasha ngimdala manje. Uyabheda wena. Umsangano nje yonke lento oyikhulumayo. Musa ukungiphusha ngoze ngenze ngidume ngaso. Ngizokuthwala. Hey. Ngabe uyothwala bani? Ase sibuye emaqinisweni kodwa Thandeka. Umuntu okhulile. Uma ukuthi kumele ngibuyisele iy'nkomo zakaMagwaza, ngonke lengambuyisela zonke. Kodwa nginakukwazi ukwenza lokho ngenkani yami. Sobe kumele mina nawe sivumelane. Ukuze into yethu sobe siyenze benenjabulo phakathi.